Ina mathi sithi uNkulunkulu ngo. Ninenhlanhla. Maswati yakithi ninenhlanhla. Ukungena endlini kaJehova. Nihlale endlini kaJehova. Nikhuluma naye. Ashiye imithetho yakhe ezindlebeni zenu. Iyabusaba lokho noma lokho. Sisezulwini. Uthi uShembe unyazi angasafuni ukuhamba nomuntu angamhlolanga la emhlabeni. Nikhona. Uyazibona izinhliziyo zethu la sonke. Sikhuluma ukholwa phakathi kwethu la. Into yokuqala kuleli bandla isikhumbuzo. Nikhona makhona. Nibuza iwashi nibuzele isikhumbuzo. Usemsebenzini, usemasimini, usekuphekeni, usekugezeni, kuphila ukhona, hlonipha isikhumbuzo. Uthe ubaba mkhulu, bekani washi. Ubuzela lokho. Bekani washi. La umphefumulo uzokuphuma ngaleso sikhathi. Labo abadlanikhumbula nami ngizabakhumbula eparadise. Ngikhona makhona. Amen. Leso sithembiso esingapheli. Uyavuma ukulahla isithembiso. Uyavuma ukulahla isivumelwano. Siyafika isikhathi sika-9 awusanaki. Siyafika isikhathi sikasikisi esibambeke ngazo awusakhathali wena nama nikhathali. Into yokuqala leNkulunkulu asihlola kuyo la ebuhleni ukhuluma esikhona uthi nina amakholwa niyaniphoqa. Abantwana bahamba lesimbi bathi ngiyele entambama nasekuseni. Niyakwazi lokho. Kuphuma izingilozi ziphuma ziye amazweni wonke zihamba zifuna imizi yenu ukuthi zinigade. Kodwa manje isimbi ikhala aniguqi nina aninaki. Uma nithi niguqile nje bokani mina maneza niguqile nje ayiso sivumelwano. Songa amadola amabili ukhombisa inhlonipho. Leli bandla likhule kakhulu ngenhlonipho. Manje inhlonipho yingekho.